uJesu Kristu uyinkosi, bazalwane. Ake sikhuleke. Siyabonga Baba wethu ongcwele. Nasemini sibonga uthando lwakho olumangalisayo. Siseyizoni uKristu wasifela. Akalindanga ukuthi sibe ngcwele. Akalindanga ukuba silunge. Kodwa usifele siyizoni. Liyamangalisa Nkosi uthando lwakho. Sibonga ukuvuka nakulolu suku. Sibonga izimangaliso zonke osenzela zona esiyibonayo, nalezi singayiboni, nalezi siyithatha for granted. Siyabonga uNkulunkulu wethu, ingqondo yethu yenyama iyahluleka ngisho ukubalisa ubusiso. Siyabonga Baba wethu ongcwele, ithuba lokuza kuwe. Siyabonga Baba wethu omuhle, lukhulu udumo lwakho. Nasemini yenkosi sizofunda izwi lakho bese ukhuluma ngalo kulona lowo nesidingo sokulizwa. Nkosi, senze ukuba sizwe, senze ukuba sikukhonze ngeqiniso, ngoba uthe ezwini lakho kumshumayeli lokhu kungokwabantu bonke. Sisize-ke Nkosi ukugcina imiyalo yakho, sisize ukuthoba, sithobeke. Nkosi Jesu, uhambe emhlabeni uyikhomisile intobeko. Uthobeka noma isimo singavumi, uthobeka noma sekufanele ngawe uyaphakama, kodwa wathobeka ukuze nathi uma sifuna ukuhambisa okwakho sibe naleyo ntobeko. Sithobeke noma simukulwa, kodwa silethe esinye isihlathi. Sithobeke noma siphucwe into esiphiwe nguwe emhlabeni, kodwa Nkosi sithobeke. Siyabonga Nkosi, kuyisimangaliso nokuthi sifika kulolu suku kade sisuka sithi umsombuluko sesibona siwuLwesine. Nkosi, mangathi wasikhokhela umoya esiwuphefumulayo, singakhokha ngani? Sikhokhela ukuvula amehlo, sikhokhela ukucwayiza, singakhokha ngani? Singakhokha kanjani? Nkosi, sisize-ke sihlale ezwini lakho, sazokhuluma ngalo, uluhumushe kulowo nalowo njengokudinga kwakhe. uJesu Kristu inkosi. Libiyele-ke Nkosi izwi lakho namanje, ukuba lokho kufanele kufinyelele kumuntu nomuntu, kufinyelele kungaphazamanga endleleni. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiyabonga-ke bazalwane, sibonga ukuvuka nje kulolu suku lwanamhlanje. Kuningi uNkulunkulu asenzela khona usuku nosuku. Kuningi uNkulunkulu asenzela khona usuku nosuku. Siyamangala, simangaliswe nayipuni ezingena emlonyeni yethu. Uyazi bazalwane ukuthi khona abantu ababa nephupha lipuni ezu-3 for the whole day, usuku lonke. Kube ukudla nje okuphelele lokhu azokudla usuku lonke, 3 spoons. Mhlambe ezokudla thina esingeke sakujabulela, kodwa yena akujabulele ngoba kukho okunye, futhi ayikho indlela yokuthola okunye. And futhi uNkulunkulu umlungisele lokho ukuthi akakuthole. Siyambonga uNkulunkulu, izipho zakhe zomusa ziyamangalisa. Bazalwane, namhlanje sizofunda ngemiyalo kaNkulunkulu. Not imiyalo phese, kodwa sofunda ngokugcina imiyalo kaNkulunkulu. Uma ngabe sizokhumbula ngingakafundi ezwini, siyakhumbula ukuthi uNkulunkulu wamnikeze uMose imithetho, imiyalelo ukuthi akayofundisa abantu bakhe. Uma uNkulunkulu emnikezile uMose imiyalelo, uMose wabuya nayo ngenxa yesimo wasifica eKamu, wayephahlaza those plates uNkulunkulu ayimbhalele kuzona.
waphahlaza waphindela enkosini ukuthi iphinde imbhalele amanye. So uNkulunkulu wayiqoqa le myalo, thina siyithola isinambarishiwe, isisamarayiziwe, isiyisamari. uMose uthi mayese yinikeza abantwana bakwa-Israyeli uya ngokuya eyichaza ngokuhlukana kwey'ncwadi. Uma ufunda iy'ncwadi zonke okuthiwa zabhalwa uMose ngaphandle kaGenesis, kulezo y'ncwadi uzothola ukuthi kuhambe kungena imiyalo uNkulunkulu ayethi uMose akayidlulisele kubantu. So namhlanje-ke izwi lethu sizolifunda, sizoyikhowutha-ke, sizokhowutha back, kodwa izwi sizolifunda sizolithola laphaya encwadini kaJohane, u-1 John, ngale ngemuva ngakuya ngasesambulweni. u-1 John ku-chapter 5 sifunda uverse 2 kusukela uverse 2 kuye ku-4. Soqala-ke sifunde bazalwane. 1 John chapter 5 verse 2 to 4. Sifundeni-ke. Ngalokho siyazi ukuthi siyabathanda abantwana bakaNkulunkulu. Nxa sithanda uNkulunkulu senza imiyalo yakhe. Ngokuba ukuthanda uNkulunkulu yilokhu ukuba sigcine imiyalo yakhe, nemiyalo yakhe ayinzima. Ngokuba konke okuzelwe uNkulunkulu kuyalinqoba izwe. Lokhu kuyinqobo enqobe izwe, ukukholwa kwethu. Sibonge izwi lakho uNkulunkulu wethu, khuluma ngalo, siyabonga. uJesu Kristu uyinkosi. Kanti-ke izwi bazalwane esizokhulumela phezu kwalo. Uthi-ke la umpostoli uJohane, ulo mpostoli yilo okuthiwa wayethandwa kakhulu uJesu. Lo mpostoli yilo owashiswa wafakwa emafutheni ashisayo, washa namehlo, wavaleka amehlo, kodwa uNkulunkulu wamphilisa ukuze amambulele lezi zambulo. Enhlizweni yami njalo mangifunda into ebhalwe uJohane, ngiyathinteka ngoba sengibonile mhlawumbe ikhashana ukuthi uNkulunkulu umefuna ungaphazamiseki ezambulweni akunika zona ukususa amehlo. Yebo bakhona abanye ababonayo, kodwa ukulalelisise abafundisi nabashumayeli bakaNkulunkulu abangaboni emehlweni. Uzobona ukuthi uNkulunkulu khona lento afuna ukuyembula kubona abangeke baze basho ukuthi ngibone ngamehlo ami. Thina siphiwe inhlanhla, sibona ngamehlo enyama, sifunda ngamehlo enyama, kodwa senqene ngisho ukufunda, siphiwe ithuba elingaka. Angikho lapho bazalwane, ngikhuluma ngoJohane la, umpostoli hayi umbhabhadisi. Uthi-ke lapha uJohane, uma sithanda abantwana bakaNkulunkulu, sithanda uNkulunkulu. Emiyalweni uNkulunkulu asinike yona, uthe wothanda umakhelwane njengalokhu uzithanda wena. Ingakho ngithe sibheka imiyalo kaNkulunkulu namhlanje. uNkulunkulu uthi eTestamentini elidala asimthande njengalokhu sithanda umakhelwane njengalokhu sisithanda thina. Uthi-ke uNkulunkulu uma ngabe sithanda omakhelwane sithanda yena uqobo. Ngoba uma siphindele emuva kuGenesis uthi uNkulunkulu asenze umuntu ngomfanekiso wethu. Uthando olungakanani lolo! Iyangimangalisa le ndaba ngoba namhlanje nginikeze lesi sihloko esithi ukulalela imiyalo kaNkulunkulu.
kodwa enhlizweni yami nginento yokuthi ngomsombuluko nganikezwa izwi elithi uNkulunkulu uthando. So now mase ngiphushelwa kuleli, inhliziyo yami ayisaboni ukuthi izwe lodwa leli, kodwa manje kufanele ngigcizelele imiyalo uNkulunkulu asinika yona. Kuyafika nje bazalwane enhlizweni yami ngibheka isikole, uma ingane iyongena esikoleni, ingane mayisuka ingena esikoleni ifika itshelwe ukuthi kunothisha, uyambingelela, awuphumi ngokuthanda eklasini, uyacela kuthisha. Imithetho yesikole, kodwa imithetho engeke imphasise umfundi. Bese kuba khona imiyalo ethi wolalelisisa uthisha mayekhuluma, wenze njengalokhu uthisha esho. Imiyalo ezomphasisa umfundi. Ngoba uma ngabe umfundi ezothi okay, angivumelekile ukuphuma, kufanele ngicele kuthisha, angifuni ukocela kuthisha, uzohlala eklasini angaphumi. Kodwa futhi uma yethi angizukwenza noma yini eshiwo yilo baba noma yilo mama, angeke aphase. Ngoba kuthiwe alalelisise ebese enza. Uma uthisha ethi bhala ukuthi mama, wena ungabhali ukuthi mama, uzogcina ukwazi ukuthi mama kodwa ungakwazi ukumbhala mama. uNkulunkulu la usikhombisa i-example, usibekela umzekelo wothando lwakhe elusho lapha ekuqaleni kuGenesis, ethi asenze umuntu ngomfanekiso wethu asifuze. Uma ngabe uNkulunkulu esho njalo uthando, uthande umuntu, awukwazi ukwenza into engafani, uthande into ukuthi ingafani nawe. Awukwazi umuntu umthande. Nathi masithola abantwana, sisakhuluma siwumndeni, sengathi singathola intombazana khona izofana nomama, noma sengathi singathola umfana afane nobaba, ingoba siyamthanda ubaba, ingoba siyamthanda umama. So ingalokho kufanele ukuthi akafani noyedwa wala ekhaya, noma thina singeke sikwazi ukuyibumbela lowo muntu. Kodwa uNkulunkulu usho njalo uthi asenze umuntu ngomfanekiso wethu asifuze. Uma uNkulunkulu emdala-ke umuntu ngomfanekiso wakhe, wamdala ngomfanekiso kaNkulunkulu, wabadala owesilisa nowesifazane ngomfanekiso kaNkulunkulu. Uvesi 26 no-27 kuGenesis 1 usho lokho, bazalwane. Ngilapha-ke la kukhulunywa khona ngokuthi la sifunde khona, la kukhulunywa khona umpostoli lo ekhuluma khona ngokuthanda uNkulunkulu, ukuthanda abantu bakaNkulunkulu, ukuthanda umzalwane, uthanda abantwana bakaNkulunkulu ngoba uthanda uNkulunkulu. Uthi-ke lithi-ke izwi, uma ngabe ungathandi muntu awumazi inhlobo uNkulunkulu. Now imiyalo-ke kaNkulunkulu ukuthi uma ngabe silalela konke uNkulunkulu asiyale ngakho, konke uma uzoya kwimiyalo eyishumi uzothola ukuthi kuningi okufakwe lapho. Kufakwe uma ngabe ethi thanda, usho ukuthi diliza inzondo, diliza amagqubu, diliza, uyabona ukuthi kuningi. Uma kuthi wathanda ukhipha zonke lezi zinto nezicashisiwe zangabalwa, kodwa uyazikhipha. Ngisho nezizindlu ezimbi uyazikhipha, ngoba umuntu uma umthanda awumcabangeli kabi, futhi awumsuspect ey'ntweni ezimbi. uNkulunkulu usidalele wasiyala ngokuthandana. Akasiyalanga ngokuthandana thina sodwa kuphela, usiyale nangokuthanda yena ngayo yonke inhliziyo, nangawo wonke amandla, nangayo yonke ingqondo. Ifike ibe nzima-ke leyo yokuthanda uNkulunkulu nangamandla.
umthande nangengqondo nangakho konke onakho. Uthanda uNkulunkulu. Kulesi sikhathi esiphila kusona, izwi lithi kuba nesikhathi, kwakudaliwe ukuthi kuba nesikhathi la siyoba ngabathanda imali nabathanda izinto nabazithandayo kakhulu thina uqobo. Uzithande wena kangangokuthi ucasuke uma ubona umuntu egqoke into enhle yamfanela bese uthi nami ngiyoyithungisa noma nami ngiyoyithenga. Kuyini lokho? Kuwumona, kusho ukuthi uthando lukaNkulunkulu alukho kuwe, ngoba uNkulunkulu wabona sifanelekile ukufana naye. uNkulunkulu emighty, uNkulunkulu emkhulu kangaka, uNkulunkulu eyisimanga kangaka, wabona sifanelekile ukuthi sifane naye. Wabona uthando lwakhe nje kwaba ukuthi nje usithanda nje sifanele. Athi mayibheka abona ufana noma ubheka mhlawumbe iy'ngane zakho ongasahlali nazo uyibheke ey'thombeni, kuba nalo muzwa ukuthi awu nangu usibanibani bakithi esehleka, nangu usibanibani, oh ingabe la isekhona ungakanani, thina esinabazukulu ingabe usengakanani. Ukhumbula uba nalolu thando kangakanani kuNkulunkulu osibhekayo zonke iy'nsuku, asibuke sesingasamfuzile yena. Yikho namhlanje sikhuluma ngemiyalo kaNkulunkulu. Kukhona la kufika khona ukuthi athi uNkulunkulu uyophendukezela zonke iy'busiso abezokubusisa ngazo. kuDeuteronomy 28 kufike kushiwo izibusiso osithola ngokulalela nokulenza izwi likaNkulunkulu. Uyilalela uyigcina imiyalo kaNkulunkulu, izibusiso ezilandela lapho yonke into uNkulunkulu ayishoyo azathi ukubusisa ekungeneni nasekuphumeni. kuDeuteronomy 28 konke. Bese kuthi ngapha ekugcineni abesethi uNkulunkulu, uma ngabe ungalilaleli ungayenzi imiyalo yakhe, konke lokhu kuzophendukezela. Ngisho izitha zakho ziyolwa nawe zikunqobe. Ngisho nezifo ezimbi ezinde ey'hlala isikhathi eside zibe phezu kwakho. Akuphindise eGibhithe ngey'nqola. Cabanga usuphindiswa la wawusuke khona. Manje ngiyayibuka nje bazalwane lento ukuthi hayibo, imiyalo kaNkulunkulu besingayigcina. Imiyalo kaNkulunkulu besingakwenza ukuthi simkhonze. Athi uJoshua lapha mayisiqaphelisisa uJoshua lapha chapter 22 uverse 5 wakhona uthi qaphelisisani phela ukwenza imiyalo nemithetho aniyala ngakho uMose inceku kaJehova, ukuba nimthande uJehova uNkulunkulu wenu, nihambe kuzo zonke indlela zakhe, nigcine imiyalo yakhe, ninamathele kuye, nimkhonze ngayo yonke inhliziyo yenu nangawo wonke umphefumulo wenu. Qaphelisisani, ngoba kunalezi zinto uxolo ezibuhlungu uNkulunkulu azozenza, azozivumela, nothi ukuthi uzozenza, uzozivumela ukuthi zifike phezu kwethu uma singayilaleli imithetho yakhe, singayilaleli imiyalo yakhe. Sinabantwana, iningi lethu sinabantwana. Phatheka kanjani uma umntwana wakho umyale ngento ethize kodwa phambane nayo? Angithi thina-ke nathi siyacasuka, abanye bethu siyaba-disown abantwana, sibadedele. Abanye bethu thina esesikholwa size sifike ekutheni sibakhulekele ukuthi ingelosi kaSathane ibashaye khona kuzozuzeka ukuphila kwabo. Ngiyakhumbula ukuthi yakuyachazwa lento kwenye yey'nkonzo zasekhaya lezwi ukuthi ingelosi uPhawuli wayesho ukuthini uma ethi ingelosi kaSathane ayimshaye umuntu owayenza kabi ebandleni, yikhona bezozuza ukuphila kwakhe. Kusho ukuthi uma ngabe ezoshaywa ingelosi kaSathane, siyazi ukuthi uSathane akakwazi ukukubulala akufake la ithanda khona, kodwa izinto azenzayo like uyakushaya ngesifo esingagcina sikubulali,
kodwa akukho quick and direct into usathane angakwenza yona. Akanawo amandla okwenza lokho. Kodwa uNkulunkulu unawo amandla ukuthi akubulale bese kuphose esogweni noma ufe ungene ezulwini uma yekuhlenga kokubi. So uma ngabe sengisho ukuthi abantwana bethu khona sesibafake lapho ukuthi Nkosi ngiyomfuza ngiconsisela amanzi olimini lwakhe noma ngabe usebanjwe isifo ukuze nje ngikwazi ukumvumisa ukuthi uJesu Kristu inkosi azuze kumphefumulo wakhe. Abanye bethu sesikulelo zinga nabantwana bethu. Abanye bethu ke sesiba disonile safuna nokubabona. Abanye bethu siyabalangazelela kodwa ngenxa yokuthi bayasiphoxa masiphakathi kwabazalwane noma siphakathi kwabanye abantu asifuni ukwazi ukuthi bangabantwana bethu. Kodwa uNkulunkulu yena asikwazi ukungabi ngabakhe ngoba uthe asenze umuntu ngomfanekiso wethu. Siwumfanekiso kaNkulunkulu kodwa sisamfuzile uNkulunkulu. Ingakho uNkulunkulu ebona ukuthi akabeke imithetho nemiyalo. Mhlawumbe masizwa lemiyalo sizoqoqeka sazi ukuthi lo esimfuzile ufuna ukuthi sihambe kanje ngoba kusho ukuthi yena uphila kanje. So bazalwane namhlanje sikhuluma ngalento complicated kodwa futhi is straightforward. Ngoba uNkulunkulu uyibhalile imiyalo yakhe nanti iBhayibheli ligcwele ude eyivuselela, wayivuselela ngoJesu, wayivuselela ngabapostoli, wayivuselela ngoPawulu, wayivuselela ngesambulo. Uyabona isambulo ke sekuyila kufika khona iclosure ukuthi ngikhulumile ukusuka kuGenesis kuze kube la. Kodwa uzange ugcine. Manje khona izwe lelangithinta elilapha encwadini kaJakobe James. kaJakobe uJakobe 2 uverse 10 wakhona. Othi uJakobe 2 uverse 10 wakhona. Uthi uverse 10 ngokuba ugcina wonke umthetho kepha akhubeke kowodwa unecala kuyo yonke. Wow. Angiphindi. Ngokuba ogcina wonke umthetho kepha akhubeke kowodwa unecala kuyo yonke. Ingalokho izwi silifundile likhulume kanje ngoba kubiza ukuthi asigcine yonke imiyalo uNkulunkulu asiyale ngayo. Usho njalo ngale uMose mayeyala abantwana bakwaIsrayeli ku-Exodus uthi nimani igcina nokuyigcina imiyalo yonke uNkulunkulu aniyala ngayo. Niyabusiswa achaze yonke aze athi ngapha eTestamentini Elisha uNkulunkulu athi dedani kukho konke okubonakala kukubi. Kusho ukuthi awusadingi-ke manje i-referendum ngoba usunomoya oyingcwele ongaphakathi kwakho. eTestamentini Elisha abazalwane siye samukelisa umoya oyingcwele. Sithe sifundisiwe ngenkambo ukusuka eTestamentini Elidala. Safundiswa ngenkambo naney'profethi ukuthi kuzokwenzeka lokhu, kwenzeke lokhu, ngesikhathi esithize kwenzeke lokhu. Safundiswa inkambo, sayalwa imiyalo yonke kaNkulunkulu ilaphaya. Mase sifika ngapha wafika uJesu. Mayesefikile uJesu besizwile ngaye eTestamentini Elidala ukuthi uyofika abe ngumluleki omangalisayo, inkosi yokuthula. Wafika uJesu naye wasiluleka ngokumthanda uNkulunkulu. Azathi lapha kuJohane 14 athi ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela nangendodana yakhe ezelwe yodwa. Ubi lowo nalowo kholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade.
Uma eqhubeka lapho uJesu ukhuluma ngalo uthando, uthi uma simthanda yena sinokuphila okuphakade, samukele ubundlalifa. Simthanda kanjani uma singayigcini imiyalo yakhe? Asikwazi ukumthanda uNkulunkulu sibe singayigcini imiyalo yakhe. Kusho ukuthi siyakhohlisa. Siyilabo kuthiwa blaspheming. Asikhuluma iqiniso elisuka enhlizweni. Sikhuluma iqiniso lasey'ndebeni elingamanga. Uma umthanda uNkulunkulu uyoyigcina imiyalo yakhe yonke. Kuze kube lula nje nokuthi mhlawumbe mangabe thina esishadile, uma ngabe wazi ukuthi ubaba wasekhaya udla ngo-1, ukwenza sure ukuthi akakutholi ukudla ngo-1. Pho sihlulwa yini ukuthi uma ethi uNkulunkulu khulekani ngezikhathi zonke, bese siyahluleka ukukhuleka ngoba umyalo lo akukhiphile ukuthi ukuze nibe namandla okuma, khulekani ngezikhathi zonke. Bese thina sihlale singakhuleki, sikhuleke mhlawumbe ntambama nasekuseni mhlawumbe. Usuku lonke singakhuleki kodwa sibe sihambe emoyeni, sihamba yonke indawo sikhuluma nabantu. Iyiphi i-exchange eyenzekayo lapho bazalwane? Bese siqhamuka sesithwele izandla ekhanda, ngicela ungikhulekise sekunje kunje. Hayi bo bazalwane. Ngizwe isimanga mina enkonzweni, angisazi noma ibingesonto. Angisazi ukuthi ibinini lenkonzo ukuthi uma ngabe usuyithatha indaba yakho uyitshela omunye umuntu, usuphuca uNkulunkulu amandla. uNkulunkulu usezokuyeka. Ake sinake imithetho, imiyalo kaNkulunkulu bese senza kahle kuNkulunkulu. Kuningi esikwenzayo. Sike sathi sixoxa la endlini nale noSwana. Sakhuluma ngendaba yokunikela. Ukhona ebesikhuluma ngaye nje ukuthi ubekhonza ukuthi ayolala endlini yenkonzo akline sofika sekucebezela dala. Sengithi mina abantu banayo imiqhele yabo ebalindile ngoba wayengafuna imali yamuntu. Ngisho neyokuthenga leyo nto ayeyicebezelisa ngayo wayengayifuni kumuntu. Wayekwenza nje kusenhlizweni, aphuma emsebenzini ayokwenza umsebenzi wasenkonzweni. Ngithi mina yabona sihluleka ukunikela. Siyahluleka nje. Kuyasehlula nje ukunikela. Kodwa uNkulunkulu kungakanani umnikela wenzile ngathi. Uze wanikela ngendodana yakho. Usinikelele ngokuphila uNkulunkulu. Usinikelele ngomoya esiwuphefumulayo. Waze wadlula wanikela ngendodana esingeke sakwazi ukwenza. So bekuyini ukugcina imiyalo kaNkulunkulu? Bekuwukuthini? Bekunzima kangakanani ukuthi singagcina imiyalo kaNkulunkulu? Abe sethi umshumayeli lapha ekugcineni. Osingakayi kumshumayeli kukhona ivesi lapha yana kuMatthew 19 uverse 17 uthi wathi kuye, ungibuzelani ngokuhle, munye ongumuhle, kepha uma uthanda ukungena ekuphileni, gcina imiyalelo. Angithi uma ngabe sizongena ekuphileni, imiyalo kaNkulunkulu inesithembiso sokuphila okuphakade. Inesithembiso ngoba kukhona lapha ethi ngibeka phambi kwakho okuhle nokubi. Uma ukhetha okuhle uzophila, uma ukhetha okubi uyobhubha. uNkulunkulu osho njalo ngqo ngale ku-Exodus emuva le eqaleni ngase eTestamentini elidala. Uma ngabe-ke sesifika ngala kuJesu, uJesu uthi asingeke sibe bahle ngoba uyedwa omuhle ongenaso isithunzi sokuphenduka, lo onguNkulunkulu ohleze esenkazimulweni, ongabhekeki. Uthi-ke oyilanga lokuphila, uthi-ke uJesu uma uthanda ukungena kuloko kuphila, gcina imiyalelo. Akunzima na izwi liseduzane nathi bazalwane singalifunda. Izwi izethembiso yaNkulunkulu ziseduzane nathi.
within our reach singazithola phela masingagcina imiyalelo. uNkulunkulu usithandile, uNkulunkulu wethu uthando, uNkulunkulu wethu usinakekele. Kodwa futhi uNkulunkulu uthi uJobe, uNkulunkulu uyadala usuku oluhle adale nolubi. uNkulunkulu uthini izaga khona la kukhulunywa khona ukuthi uNkulunkulu uyayisola ingane ayithandayo. Umuntu amthandayo uNkulunkulu uyamsola ukuze amqondise. So singobani thina ungafuni ukusolwa uNkulunkulu? Singobani thina esingafuni ukugcina imiyalo kaNkulunkulu? Athi uMshumayeli lapha ekugcineni encwadini yakhe uMshumayeli 12 kuverse 13 wakhona, athi uNkulunkulu athi nakho kuphela kwendaba lapho sekuzwakele konke, mesabe uNkulunkulu ugcine imiyalo yakhe, ngoba lokho kungokubantu bonke. Ugcina imiyalo kaNkulunkulu akukhethe bani. Angeke uthi ngoba mina ngumfundisi hayi sengingenza noma kanjani, sengibatshelile abantu ukuthi kanjwa kanjani, so mina sengizogijima nje ngisihambele ezinyangeni, mina ngizogijima nje ngigijimisa amanzi noma amafutha, mina ngizogijima nje ngigijimisa abesifazane noma abesilisa, ngishaye yonke lento, ngifake ngixhume inwele zami zibe zinde zibe lapha, ngoba mina sengibatshelile abantu iqiniso. Cha, kungokwabantu bonke. Manje-ke bazalwane, ngisengigcina nje ngempela ukuthi uNkulunkulu ey'ntweni asitshela zona. Uma ufunda lapha ku-Exodus 32 uverse 33 wakhona, uthi uJehova wayesethi uMose, owonile kimi ngiyakumesula encwadini yami. Athi uMshumayeli, lokhu kungokubantu bonke. Yilokho nje bazalwane, Nkosi yomusa iqondise izwi layo, uJesu Kristu inkosi esikhuleke.